Fawushave kuphi ukuthi ulale nabafowethu bobabili? Hayibo Thixo mhlola. Hayi ngoba uyabona ngangishilo kwasekuqaleni ngathi uyabona indaba yamaXhosa. Uyayibona indaba yamaXhosa? Akunandaba yamaXhosa. Akuba uyabona. Kuthiwa vele ukholwa ngokuthi into yenzeke kuwena. Yiyo ke wena wakhala ngokuphuma awusazoxazulula kanjani wena umsusa wayo usazokhuluma ukuthi uphuma umuzi nje yena lento wayeqalela namakayilungise nangoku angithi wasiqalela yena uzofuna into zami nje la phela uthatha konke akho abantu ozayithola hayi yabona ke noma kufuna silwe vele wena bhuti siphakathi into zakho azibuye wayena naye lo yabona into engasho wena bhuti ukuthi lona ke angimazi nokumazi angihleli ngamfuni wasekuqaleni laba bakwethu sisahlala phansi njengomndeni sikhuluma sibone ba into siyilungisa kanjani kodwa lo akangabikho akaphume lo hayi shuthi zabikhulu Febile sisasikhuluma indaba yemfebo ayihlalelwa phansi imfebo phela lo ungake ungene ubhuti esaphila indoda yakhe esaphila yakwayisaphile uyayibona njena ukuthi ayibuyi usho ukuthi wena ngithatha njengomuntu ofile washada ungazi akusho ukuthi umthatha njengomuntu ofile ebephila abo phela njengoba usuwenze lento umbulele phila ubulele vele uyamcabangela ukuthi basazayiqhubeka nale nangu ngiyamcabangela ukuthi uzuyabona basazaqhubeka wayebuza ukuthi usazoyazi ngoba intombi yakhe phela lo muntu lo okusho ukuthi yabona nje Jesu wami lento kade iqhubeka uyamkhalela mzwela kusho lento yaqala hayibo kuyena umfazi wakho lo ngilungisa izinto ulungisa ubani ulungisa izinto noSqueeze nilungisa izinto bese wena uthini umntwana pha mina ngizophuma uzoba uthini ingane yazi ukuthi ingane yami mangabe semdala umntwana akuzofika la sekuthiwa ke manje kufuna ukuphuma amaqiniso ukuthi ingane kabani ngeke ngilenze iphutha ngeke ngathi ulenze kaningi ilenze kaningi iphutha elenze kaningi iphutha uzoba imfihlo yo inoma ucabanga ukuthi siphile ake ngizuma moya mama lalela bhuti uyabona ukuthi uma uzangatshela siyahamba lesifebe ekhaya kwacacile phela ukuthi usazoqeda la ekhaya mayebuya imapha usazoqeda ayisithi uyahamba mayebuya phela umama uzobuza ubakho hayi shuthi uyomhlalisa phansi imtshela hayi shuthi uyokuzama ukuthi ukukhulume naye kodwa nje ingakamosheki nje lento lo akaphumi haya wakadeze ngayo haya akayibona sibuke ngathi kumele udecide uphume nawe uyoshaya ayikho le yabona le hayi ayikho sibuda wona hayi ayikho uyenze le nkanini lento uyayazi umthathe nje nawe noma ushintshisa ngoba kwenzeka le ngangibuzile ukuthi iXhosa yalifunani amaXhosa ayiphi nje uphume mina ushimfo lebelungisa izinto usuyabaleka ingane hayibo ayikho nje kwalento oyenziwa sekuqaleni wakaphuma wena ushoye ngana ukulona lengane yakho kade udla ngoBrown kade ukuhamba uBrown wena ngoba phela yabona asiyazi noma umakhoto beyiqala kwayilento neshoye ngani ukuthi bayaqala maybe ingane yangaphandle useletha nje ngaphela ngesa ngesazi ungathola ukuthi kwalento umakhoto akayiqala kodwa uneshow Okay, welcome back ngababili ngiyathemba naphuze kahle kamanzi njengoba ngikade ngisachazile ukuthi lo dabu lakuqala lo la bhodi nobhodi nonkosikazi asachaza kodwa bazochaza ukuthi kungani umama sigcine singamtholanga namhlanje ngakhona ngiphumelela nani kodwa khona simtholile just ukuxazulula lonke lo dabu luhamba kanjani awuhlele nami ukusubscribe lapho ubushare zenze comment egcineni siza ukuthi episode siphatheleni ihamba kanjani yeah sanibona naphila right baba nawe ngapha awungiyaphila mama right siyaphila yeah asenze ukuthi ayikama ngumabuthi ngisakuyona iProfessional TV le yabo senze ukuthi la mhlawumbe ungamanga namhlanje wasuthunga ngamakhamera sakubizela isigangeni kangaka kwezenjani yeah ngasulu nobuso ngashaya nje impama sorry saxolisa manje igama umama ubani Nokubonga nokubonga mina ngumabuthi ngisakwi Project TV lesi show laba angithi uyabazi laba usiphanga nesibuni bese lo ngale na makhothi wakini uma wabani la makhothi kaSibusisi makhothi kaSibusisi yeah okay no ngaphandle kokuchitha isikhathi kungamosha isikhathi ababukeli uSibusiso ke la yena wenze ukuthi igcine sesikubiza ne kuna something yana like esasekhuluma kahle angiqala ukuba nabo vele ngeke ngaba nabo manje kuna something abadinga ukuthi beyikhulume nawe usukhona uyena kwenza ugcine sesilandla sikubiza la sebaba
Acela umlalele kancane mfuthu uthini baba. Sibuda malume. Ukukahle baba. Kodwa nangu umama othi hayi. Uyena ongcono ukuthi singambizi. Hey, ngishona umangela udadewethu uthi akwenze njani manje? Sivela phambi kwamakhamera. Dadweni. Abafweni laba. Abafowethu laba Okay. Wena umdala. Awu dadewethu yaphela. Yaphela. Ngixolisa nje ukuthi ngibizele phambi kwamakhamera yabona. Yebo. Ukhona udaba la ngisacela ukuthi ungixazulule la. Uyabona nje lento ethanda ukwenzeka la ekhaya. Yabo. So ingakho ngibize lana. Khona inkinga ethanda ukungixaka kakhulu lana. Uyawazi ukuthi uSipha nomakoti wami ukhona umacashelana abawudlalayo. Yini umacashelana wesibho? uSipha nomakoti wami bala. Nini laphi ke ngoku? uSipha angithi uyazi mina ngihamba isikhathi eside ngingekho ekhaya. Ukhona uSipha ukhona umama ekhaya. Yabo so bawu3 lapha ekhaya bese ngoba isikhathi singiphila ungekho. Kusho ukuthi bawu3 lapha. Bese uba umakoti wami ke ulo mangabe mina ngingekho. Lo uSipha usalelala nomakoti wami. Sekuzoba khona ingane futhi phakathi. Khona nengane iqala ngathi lento makhothi. Yini konke into endivayo ungicacisana? Akwenzeka nje iphutha. Lokuthi ungene kumfowabo. Uthi masebuya bese kuzoba njani? Akabuyi. Mayingabuyi ngithi washada wazi ukuthi vele indoda yakhe isebenzela ukuthi. Oyena uvela uyinqanda waseqaleni vele wazitshela nje ukuthi hayi vele yonke lento ayifuni. kodwa ngeke xesha sisibe ngahambi xesha lide. Bengahambi ixesha elide. Kusho ukuthi wena ukunzima kubenzima nje ukuthi unyamezele. Usuthi manje Wawusuke ekhaya kini kabi wawusuke ekhaya kini uthi uzothi nganda ekhaya. Lento eniyenza la ekhaya kanti wena ke Sipha awungitshela. Uma uyayazi na lento le nje mina ngiyasifikela kanhlala ekhaya. Ayazi umama. Ngitshela kokuqala umama kwesibhedlela. Uyamazi futhi impilo yakho ukuthi umuntu ongekho right. Okusho ukuthi mayiphinde futhi ezwa lokho. Oqala usibusiso mangaye ngekho la uye phina kubhekelele ke ngofuna phina kubona kanjani? Aphinde athini? Akwenzi iphutha esasingemise. Ukusa kulona iphutha ndikutshela. Okusho ukuthi wena bonke nje abafazi abazafika la ekhaya nizodlalela ngoba phela wena ukhona la ekhaya. Akwenzi iphutha umchazile iphutha sesingaqondile ukuthi Uma ungaqondi kuze kube khona ilihlo kube khona nomuntu ozobona ke ngoku. Because azomfweni umbheka ngaliphi lele uyisho. Ngaliphi sengifuna ungazilelo nje ukuthi ngaliphi. Okusho ukuthi wena kasketi nje sangena la ekhaya uzawuthi naye kwaba iphutha hayi wayiphutha. Ngathi sithi siyafihla wagcina ungasalawuleki into yethu. Hayi bandla. Wena ke makhoti yonke lento uyithatha kanjani? Kahle kahle ufuna ukuzosibhixa la ekhaya. Into ufuna uzoyenza ukuzohlanganisa ngamakhanda. hayi kodwa nawe sisiyayazi ukuthi benihleli ngifika kuwe ngixolela ngendaba kabhuti wakho. Kodwa ndabe ngithini wahlala nje? phansi naye bathatha naye. Mamela wena into zakho zake ekamereni uyazazi. Wena okwazi ukuthi wena nomkhwenyana ukhuluma kanjani. Wena njengobhuti wakho angithi nawe bekumele ukuthi ukhulume naye. Imake bhuti kwakulutha vele asithathele isinqumo nje yena ukuthi ngoba ke naku umfowethu akasabuya ngake. Ngoba nje kuchazela nawe awuziphili. Awugoduka ingane. Bese wazi ukuthi ke nayo noSipha amandla ngiyazazi banibonana kanjani. Uzawushiya kwanginokwazile ukuthi wena uhambe uyotshata le. Anzi wakhona ndiyakhona umuzi kababa ke lo umuzi kababa ke umuzi kababa. Uyayibona okusho ukuthi lento ayenzayo uyenza nje uyayazi. Kusho ukuthi lento ayenzayo beyenzele enkanini. Beyenzele abona ngisizela nje uSipha amandla Jesu Sipha amandla lo muntu usazaphina kwenza lento ayenze uSibu. Angcono uyafunda. Yabona lento ayenze kuwe usazaphina yenza napha. Nangi nalo omunye obhedayo. Nayo ubhedile vele. Ubani oqala ukuza komunye sefikazi ukuthi baqala ukuza komunye. Isibindi. Yabona isibindi sokuzongena indaba zomshado ungazinto ngomshado. Hayi bona uthi angazinto ngomshado ngeke uzuxabanisa abafowethu. Angiphela ngokubashanisa ngenhla. Hamba uyaxabanisa nawe abakemzini. Hayi into zaba ngcono wesibu engathi la kuhlulekile and futhi noSipha amandla uzophuma la. Yabona kulo hayi uzaphuma. Ayikho phela into nje. Baba wathula wena uzophuma lo. Akasizwe umisile ngane. Into zathi wandle. Banengane labantu babili. Hayibo
banengane ibona lo sizathatha ingane sesiqedile sizathatha ingane eqhala wazibona wacacela ukuthi la ekhaya akagcinanga banengane njoba enengane kusho ukuthi maseqhamuka abanye abafowethu abangekho bekeminye family yophina iphinde futhi le uthatha khona ehlobeni yophina thathe khona esihlobeni indlela ayiboshelwe khona yiyo lena ngisho ukuthi uyabona ke Thatha umthini nomntana amqobe laba abayisa. mamela yabona laba nje abengixayela usengoba ngiyakhona ukubamba amatoho laba ngiphinde ngibuye Baba ngizikhaya matofo baba. laphinde ngibuye mamela wawungoba ungazi kahle ngoba ungazi kahle manova nje laba manje bekhuluma lapha ngaphandle odelela umdadweni uyenze le nkanini lento uyayazi Uyabona nje qoba emzini ngaba. umthathe nje nawe noma ushintshisa ngoba kwenzeka le ngangimuzile ukuthi ixhosa yalifunani amaxhosa ayiphe nje Ngiphume mina ushimfo nebelungisa izinto. wese uyabaleka ingane hayibo ayikho nje kwayilento oyenziwa wasekuqaleni Wakaphuma kuphume. wena ushoye ngani ukuflona le ngane yakho kade udla ngobrown kade ukuhamba ubrown wena ngoba phela yabona asiyazi noma umakhoto beyiqala kwayilento neshoye ngani ukuthi maybe beyayiqala ingane yangaphantsi useyiletha nje useyiletha nesa ngesazi ngathola kwalento umakhoto akayiqala kodwa unesholo ubaba unesholo Oh, bade bephila bonke. Umuntu ambonayo. hawu makoti wakho waziwa ubafo wakho wazi yonke into ngayo ukuthi ubone ubani wenzani nanani kubo hayi shema Waziwa uyena uyowazi ukuthi Uyamva namanje ukuthi uthini? Wena uzangazi ngaliphi ngoba wena ubuye. hayibo isimanga kusho ukuthi Ushade nomsebenzi. azange wethembeke emaphumala wena. manje Uzangilenza iqiniso. imani hayibo Wena Kulungile. wangishadela ukuthi ndizohlala la kwini ndibhekane nalesi sakhodele la. Kulungile na usiphamela. kwemamela kwakudelela lokho kulungisa isigwegwe lezo nazo uyakuyalaphi lento oyenzayo umakhoto uvuka ngesikhathi asithandayo ngoba phela yena unento yonke uyamamela webhuti uma ivuka umakhoto uvuka adumise le moto yakhe uyahamba edolobheni uyobuya ngesikhathi nawe le moto asifunayo isipho njalo imoto kamfowethu uyezwani kunzima nokuthi thina sigibele imoto kamfowethu oko nje kwafika yena sivanga yena ekhaya Into kwayena lo kamfowenu amandla lo ngeyami. kwayena Umfowenu ngeyami. ini Ushadile naye into kamfowenu ngeyami. lutho-ke tani lutho engathi futhi kuzabuya konke engathi nje kuzabuya konke Sizawubona. ngisizela nje usiphamandla kuyo yonke lento le ngisizela nje usiphamandla kuyo yonke lento le siphamandla nawo bantu hayibo Mina ngingacabanga ukuthi igcineni kuyoba kanje. Ngangithi siyafihla. ungacabangi Yabona ungakufihle kanjani uzoqala ukufihla nje yini uqala kanjani awubuze mama ukuthi kwayiqala isizathu wavela weva kuthini Angithi uSqueezer wayefika kimi ngichazile ngalezi inkingo zabafuthi uhambe ngezikhaya. wabona ke nje uzafudumeza ekhaya Ukuthi wangasibona singokuthi makuchazela utshela ubafo wakho ke ukhuluma nje nabantu abadala ukuthi uyayibaza umakhothi usethi avesile ahluleke ukuyicontrola nami. yazi uzosixabanisa wahluko nje amuthi usahlule kuyicontrol akasakwazi ukukhuluma manje sekunzima nokukhuluma sebesaba wena akasazi sekunzima ukukhuluma manje nokukhuluma hayi Awuhambe shame mina ekhaya nje, uyabona nje le hayi ngaphezulu Nangu kwamandla sifuna- Ngithi, ngiyabona nina, umama uzofa ngenxa kalo umama uzafa umama khona lo umama uzawubulawa uwe wena ngiyakutshela yabona uma uzobulawa uwena ngiyabona ubulawa wena ungashaya. oko wafika la ekhaya kokuthula wafika la ekhaya kokuthula kwanina ke niyamazi ke nina Ngisacela ningamtsheli mama. angasikwazi phela kanjani besathini lo uzabe umbulele wena. besathini ke le besathini usho ukuthi hayi ungatshela umama umama ubulawa yini lalela webhuti Samama lalela bhuti uyabona ukuthi uma uzangatshela siyahamba lesifebe ekhaya kwacacile phela ukuthi usazoqeda la ekhaya mayebuya imapha usazoqeda hayi sithi uyahamba mayebuya phela umama uzobuza ubakho hayi shuthi uyomhlalisa phasi imtshela hayi shuthi uyokuzama ukuthi ukukhulume naye Umama- kodwa nje ingakamosheki nje lento lo akaphumi hayi awakade eze ngayo hayi akayibona sibuke ngathi kumele udecide uphume nawe uyoshaya. ayikho le yabona le hayi ayikho sibuda hayi ayikho Hayibo. Ingakho nje dadewethu ngilana nje ngizodinga isixazululo ko ngizofuna into zabo labantu bomeyili uyamazi ukuthi uSiphamandla uyena umuntu ophethe oshayela amakhumba ami la ekhaya ngoba kisho leyo nto kanye ukuthi uyena lo isinkwa sithatha kuphi kwakunzima ukuthi athole amatoho Isinkwa isithatha kuphi manje? njengoba efuna ukubaleka kuyophila ngani la uyaba babo njengoba ufuna ukuphuma isinkwa lesi anaso manje usithatha kuphi so ngilanje ngizofuna into zami la ima uthi kanti lezi zinto nazo manje usithatha uthezi kabani kanti manihleli nonke lapha yana Uzozifuna kubhutana. manihleli nonke lapha yana kanti
hayi vele kwakuyena ngitshene wena bhuti ungawulinga akho kwanto ezasala la kwayena lo uzafuna decide imali njengoba uthi njengoba uthathe imali nkosazi usamfuna cha ngisamdingi danki asamfuni kwaye emagcekeni akasafuneki ubhuti lo wakho umfuni uthi ngaye yena into engizoyenza ukuthi kumele ngitshele ukuthi kuphuma yena ekhaya noma kuphuma mina hayi ngabi njalo hayi njalo yabona ke nango mamela yabona ke lo into eqhamuka naye nje asiziva ngidinga empilweni asiziva nokuyiva ke lo ngitshade naye lo muntu mayiphuma niphuma naye imali ayikho nje leyo nto leyo ebhuti into ozafuna uyenze nje ke manje kuzomele usibu azitshele kahle nje ayazi into ayifunayo uyabona ngoba le hayi into engekho and kwawena ufuna uzazi ukuthi okusho ukuthi mangawuhamba nento ehanjalo hayi ngikwazi usathi imali wena bafu ngoba wena usale yini wena umsusa wayo yonke le nto le wena ucabanga ukuthi yini ngaba right yini kahle yena ayifunayo ufunani ufuna makwenzekini angiseyiqalile le nto ukuthi makwenzekini hayi ndenza kahle angithandi ngathi ngangikwazi yazi ngathi ngangikwazi ukuthi wawunje ngenza kahle angithanda wasekuqaleni yazi ngathi ngangikwazi awulunga ngowena lo faka ushef ima yayibona ngumuntu engihlalela ngifaka ushef kanjani ufaka ushef kuphi ukuthi ulale nabafowethu bobabili hayibo thi kumhlola hayi ngoba uyabona ngangishilo kwasekuqaleni ngathi uyabona indaba yamaXhosa uyayibona indaba yamaXhosa akunandaba yamaXhosa akubu uyabona uthiwa vele ukhola ngokuthi into yenzeke kuwena yiyo ke wena wakhala ngokuphuma awusazi uxazulula kanjani wena umsusa wayo usezokhuluma ukuthi uphuma umuzi nje yena lento wayeqalela namakayilungise nangoku angithi wasiqalele yena uzofuna into zami nje la phela uthatha konke akho kanto ozayithola mina hayi yabona ke noma kufuna silwe vele wena bhuti siphakathi into zakho azibuye kwayena naye lo yabona into engayisho wena bhuti ukuthi lona ke angimazi nokumazi angihleli ngamfunga wasekuqaleni laba bakwethu sisahlala phansi njengomndeni sikhuluma sibone ba into siyilungisa kanjani kodwa lo akangabikho akaphume lo hayi shuthi izabe inkulu kusho ukuthi izabe inkulu ke court hayi shuthi izabe inkulu ngomuntu onitshadile naye hayi izabe inkulu and futhi yabona nje lento le ngeke iphinde ilungiseke webhuti ngeke iphinde ilungiseke ngambona efika lo ukuthi uyayivela uzosixaka la ekhaya yabo uzumama uthini ukuthi ushade ukuthi izinto awuthola cha sishadanga ngecourt hayi sishadile lalela wesibuka asasizwa ngaye asazilela sizwa yayingane abanayo angithi ingane unayo lalo angimazi ke naye lo ongenanto noma yakhe ngoba kamfowabo akana say wena uthini baba ngengane yakho wathula nje izinto zibheda wena ngithi nami ingane yami nayo umfowethu ingane kabani ingane uthi akayifuna uzalo manje ukuthini lento ishukuthini uzalo nobani uzalo lo mase ngifuna ukuzwa kahle bese ukuthi lonto ufuna ukuthi ishukuthini ngemazalelo esibayeni manje uthi makwenziwe njani ngaphume mina ngimshiya umbafo noSqueezer mina ngizobuka lezo lutho ngeke ayisalungiseki lento kusho ukuthi noma ngabe sowuphumile wena uyothi maphinde buyele emsebenzini phinde futhi niphinde lento yenu niyobe seningasabonani la emzini kababa ngithi niyobe senibonana la nibonana khona sebe free phela manje ngithi angeke kusenzeke sebe free usezokwazi ngeke kusenzeka seni free nomakhelwa nabaza akho umuntu waziyo ngeke kusenzeka seni free hayi ngeke kusenzeke angibazobuyisana ubafa abuyisana hayi uzokothi ubafa kwahlele kumzaliso nomzalisa wena hayi ngithi ngiqhubha isiko alihlalelwa phansi ahlalelwa phansi singophela kufuna kuhlalwe phansi mangabe webhuti yabona befuna kabakubuye umndeni wakamakhothi kwabuye umndeni wayekhaya babuye abantu abadala abahlala phansi ke ngokhulunywe kahle uthatha into zakhe kuthi ningabuyisa umndeni wakekhaya nibuyisa umndeni wakhe febile sisasikhuluma nje indaba yemfebo ayihlalelwa phansi imfebo phela lo yenziwe le ungake ungene ubhuti esaphila indoda yakhe esaphila yakwazi ayibuyi uyayibona njena ukuthi ayibuyi usho ukuthi wena ngithatha njengomuntu ofile washada ungazi akusho ukuthi umthatha njengomuntu ofile ebephila ngoba phela njengoba usuwenze lento umbulele phila ubulele vele uyamcabangela ukuthi basazayiqhubeka nale nange ngiyamcabangela ukuthi uzoyapha basazaqhubeka wayibuza ukuthi usazi wayaphi intombi yakhe phela lo muntu lo akusho ukuthi yabona nje Jesu wami lento kade iqhubeka uyamkhalela amzwela futhi lento yaqala hayibo sibhaka kuyena umfazi wakho lo ngithi lungisa izinto
ulungisa ubani ulungisiza wena no-Squeeze nilungisize. Bese wena uthini umntwana opha? Mina ngizophuma uzoba uthini ingane yazi ukuthi ingane yami. Mangabe semdala umntwana, mangabe semdala umntwana akuzofika la sekuthiwa ke manje kufuna ukuphuma amaqiniso ukuthi ingane kabani. Ngeke ngilenze iphutha. Angeke ngathi ulenze kaningi. Hayibo. Ilenze kaningi iphutha. Elenze kaningi iphutha. Kuzoba imfihlo. Yo. Inoma ucabanga ukuthi siphila Hayi ngizuma No, inoma ucabanga ukuthi siphila lesikhathi sakudala. Kwakudala ngoku. Abanga isikhathi samanje ayikho into eyenzeka kanjalo. Imfihlo zamanje akubi imfihlo. Wena mama wena Makhumalo usibusiso wena usamfuna. Ndiyamfuna indoda. Awufuna kushiya. Angeke anishiye. Niva ndiyamfuna indoda yami. Indoda bekade uyindoda yakho ufathela nomfowabo. indoda yakho nayo Makhumalo mina ngisengiyona indoda. Hayi wesibu. Hayi Wesibu hayi shame. Na indoda la. Hayibo. Laze usixaka eXhosa. Laze usixaka. Yamuzwe lona ufunani lo? Ngikuhlola lo. Wena ufuna nayo indoda ephinde ihambe, mayihambile usala nale. Uphina sale futhi enze lento le. Lena ufunela ini le? Ufunela ukulala. Mayibuyela emsebenzini ndihamba naye. Wena ufuna Okay mayihamba naye wayekeleni sonke leso sikhathi. Ungakwenzi usho usadla kahle. Bekutheni lo muntu abangena abafazi la behlala khona. Kodwa ukuba wakade mhlambe nikhulumile kahle boza manuva kasho Wena ke waye ungayikhuluma ngoba manje ixela uthi thetha nobhuda. Lalela phela mina ngiyaxela ndathi mina ezinye izinto kofuna nizikhulume nonke ngala. Angithi wena wazi ukuthi ama-shift akhe athini. Ama-shift akhe athini. Awubuyanga awuzange uzubuye uma masikhathi sakho engakayi esibhedlela. Lalela zange ngizabuye kithi noma wakutshela mina ngedwa. Yena bafuna Linda uma athi mayibuye umama ayamtshela ukuthi yazi mase ngicabangile ukuthi bengicabanga ukuthi 1 2 3 1 2 3. Ungangiboni mangaba ngingekho la ekhaya ngihambile. Mangihambe noma ngawathiwa ngihambe nje iviki ngayombona. Ungahlambe ngihambe lo 2 days ngayombona uyayibona. Hayi ukuthi uyavele kusale sokuthi okay ngoba nakulwa akabuyi. Mangavela sale sengena ngapha. Yake yalapha into njalo. Ayikho into njalo. Abantu abadala bahlala kwayena ufuna afonela uma wakhe. Uyazi ke mama 1 2 3 1 2 3 yebo. Abesathi mama besamcela ukuthi ngicela ukuthi uze umazala wami. Yizo sike amela bizwa wena mfazi omdala wala. Wena yini from into saqala ungakhulumanga naye indoda. Indoda umtshela ukuthi yabona into enje engikwazi. Ukhulumile nawe baba. Yamuzi ukhuluma nawe ukuthi uyabhedha emacamereni or uyabhedha uzathi uyakhulumile phela ngwana into zakhe. Hayi wena xa kwento zakho. Wena xa kwento zakho. No, imfihlo zenu nina zo2 zaziwa unangubhudi ngapha. Kuza kanjani? Ngoba kusho ukuthi bayevele nomfweni siyazazi nje. Ngizazi usisa kahlale baleni usisa kahlale baleni. Mina kodwa ngihlali ngikhona la. Angihlali ukhona. Wenza umuntu le ushiya ngabe uqala la ushade khona edodeni. Hayi ukuthi ufike ngapha baba naba nje indaba uyathula wena akagoduke abantu abakwethu akagoduke mamela la uzenza lento lesizobeka kanje. Hayibo hayi akagoduke mamela ke la Makhumalo angeke nje bazoxabana abafundi ngakuthatha ngakubeka emzini obaba ngoba ngangikwethemba kingasi ngakuthatha ngakubeka emzini obaba omkhulu ngoba ngangithemba ukuthi uzofika uvusa lelo khaya ngoba usazange uzigcineke zonke lezi thembiso ngithembise ungamsizeli nje futhi ngicela unikeze okhipha yami bemoto ungamsizeli yamuza uthini ekhoti kwani ngicela unikeze okhipha yami bemoto cha akangathuli emhlengi ngicela unikeze okhipha yami bemoto no yazini le wena baba ngicela ungicela okhipha yami bemoto manini yamuza uthini okay ayilethe silahle ngomthetho imali kusiphamandla wena kahle ungaphila into yakho ngala mina ngayenza iphutha lekhaya so ke manje wena uthini ke ngoku uyabona lo mfazi lo somphendule wawo wayengithi semphendula umfazi wakhe sifuna into zikasibuke mina esiphamandla ngicela ukhiphe bemoto esiphamandla iba indoda umele izinto uzobani kanjani umfazi umfazi enye indoda bese uyabaleka noma ithenga kuzoba kanjani umunye umfazi usenkingeni esabubaleka mayela umfowethu ngimthathe akesho ukuthi thatha nangu unkosikazi mina ngisimele indaba zakho njengendoda usumele inkinga zakho hayi ukuthi hayi mina ngicela ukuhamba mina ngiphume ekhaya ngimthathe ngoba naku umfowethu angazi musubuza mina ngithathe nkosikazi wakho lalela ukuthathaneni kwabo yabona ekuthathaneni kwabo konke amakhomba wakho konke kuyabuya abasale benje awuyindawo nayo kanjani nayo usudonisa usiphamandla
Womfuna kanjani eqaleni? Angifune kwazi ukuthi Oh, nenzani. mayizange wamfuna sekukhona ingane ngokuthi hayi. Wena ndoda uthi uyaphuma uhamba ubale kushiya ingane Hayibo. ubabonjani ngathi lona manje. Kwane inkinga uthi uyahamba ubale kushiya ingane. Ngoba naku ubhuti uzohamba la ekhaya so. Vele bona Uyabona bamela bhuti abafowethu abayindawo. Umuntu ofuna ahambe nangu. Andikwandawo mna. Nangu. Nangu umuntu oxabanisayo la ekhaya. Nangu. Umuntu ongayindawo. Bebephila kahle labantu. bese sithini ngalona ke naye kukhona la. Hey, inkinga izaba lapho ke bhuti. Inkinga nje izaba lapho. Yena uthini? Inkinga yena uthini? Bazazilungisela le. Wena ulungise yomndeni wena. Nangifuna ukuthi yomndeni abona labantu laba. Wena ulungise. Sifundle esibele benhlele ngakufuni, benhlele ngakufuni Xhosa ndini. Phinda la uvela khona. Mayibawo. Uzokona. Ngisalungisana ngoba kuyafana nasengasayena uSiphamandla. Kuyobe sekowakamakhi. Ingakho ndisendi kubetha. Kuyozabe sekowakamakhi uyophinda uzalela umakhi. Oh, phinda umshaye kathi phinda akushaye futhi. Abe sile lo. Sile lo. Ndiyambetha vele. Izogijimisana nama kuthiwa ndikhona. Ndizombetha. Mamela ke president ngicela ungivulele into zami. Esiphamandla ngicela ukhe bambe emoto. Futhi soyilungisa le. Cha. Vele Ngicela into zami. ufike ngayo imoto. Uyabona nje Le moto afike ngayo yabani? Uhamba nge-taxi akusimoto i-taxi khona sami lingale yabani. Ise yakho nayo. yilo lethu asebenze ngalo. Yona usebenza private car engamthengela yona. Indaba nifike ngokuhlukana namhlanje. Ngihamba ngemoto eyiwani. Sama ngihambe nobhuti. Na unkosikazi ngithi Umakhothi wakho umshaphela. Kanti uhlala nami. Mangithi ninishade noma phela suka no okusho ukuthi kahle kahle usibuwaye wakade ezekela yena uSiphamandla ngithi engaze afuna nizibone uSiphamandla wathi uzafuna Okay. qina engaze afuna amasenda aqina abayindoda abayindoda azazi ukuthi umephi nalomfazi kanzima ngicela ukhe bambe emoto. Soyilungisa mfowethu. Ayikho into engilungisayo. Woma sekufanele ikhiye suzoyilungisa kodwa eqala ukuthi uyahamba wena. Ungangihlapuli mfethu ngicela Uthi yaphuma uyahamba wena makulungisa lezi zalapha. malalela bona mama ngathi Ubani mfowethu uzobheka amabhizinisi wakho noma amatekisi wakho. angisakudingi mina nje lapho. Ngicela ukhe bambe emoto ungangihlapuli. hayi mama uyovela cishe uyovela asithulele nje athu Kuvele cima imishini mangathi ngihlebela ngacima imishini. uyazi ukuthi 3 months manje kisesibhedlela and na bayasazi isimo sakho ukuthi isimo sikanjani bayasazi kahle hle bhuti hayi ukuthi abasazi Hayi uyabona kodwa bafuna umane bemhlukumezile inkinga. bafuna umane bemhlukumezile abakhathali Singaqondile ukuthi kube kanjani. Anginalo uxolo mina kulo. Wazophelelwa amazwi mama. Noma ingakuxolela kodwa ngicela into zami. ngitshele nje Uzobona uphanda kanjani. Uyamkhona. hayi utati noma la esemanda ekhona emathuneni uyaphenduka noma ngazi Uzomxolela. noma ngathi Ugcine uzomxolela ugcineni. abafowethu futhi afuna egcine baxolelana Ingane ingane manje sinihambisa umama ihamba nomama noma bazothi ngithini ngengane. yafana ngithi mzulu ukuthi uthene eqaleni angithi mzulu uthene Angihlangene eqaleni nengane. uthena yena ingane mangangithi usipha akanankinga noma akusala akabuyeli kuyena uzasithathela umntwana kuSiphamandla umkhulisa umntwana amhlawule amkhulisa umntwana uthena umntwana ozizala akaziboneke Akho umntwana ozothatha. akaziboneke uyamva Umntwana ngizamkhulisa indoda yami. akaziboni Hamba nendoda yakho ngenkani wena. Ngeke hayi akwenze. sibuka La ngathi khona nje indawo ngiyophuma ngo-2 Angikudingi. nebhokisi. Angikudingi nje empilweni. Imani shade kanjani nishadele ecourt la yini community of property. Sishada ngeproperty. Umama usho njalo wena usho kuyo. Uyaphika. Sishada ngeproperty. yabona wena sibunje ngethi court lalela bonje ngethi court Nangu dadewethu ile nto engishoyo uyabona njengethi court ngeke wena ushuthi kohlangana court yobe sekufuna isitifiketi akho asibe laba bazange kuze kusayinwe abasayinanga Wazini ke wena wawukhona. imalalela Kade khona. awusayinwanga awusayingazi yonke into ngiyazi yonke into wena awusayinanga wena Sayinanga. ufuna ukudla zonke izinto engangisho eqanda ufuna ukudla into zamfowethu wena angiboni angithi uqhelile ufuna ukwenza into ojwayele jwayele phela wena ungigijimisa yonke liceke kuze umakhelwane hawu Okay shuthi Uthetha kakhulu. Uthetha kakhulu. Hayibo. indaba yeni no2 yokuthi ngiphucana izinto wena nje sithi nishadile ngoba nami angiyazi anafakazi kushuthi kumele abasayinanga bhuti bamangikutshela abasayinanga Le moto ngangimthengele yona ngoba as present ngoba ngangisho ukuthi ukhulele umntwana ongumfana umuntu soyethola indodana. usayigodla mase afuna usayigodla mase. Nezinto zami uzothola le present ngomnezi uzothola. Hayi yazi wena uzomenzela ngithi naye lo sesitshela ukuthi usesenento Uzomenzela Sepopile. sepopile Nezinto lapho siyabona kalesi sisuka sakho simoshile
usimoshile lo esinga sakho uyazimoshela ke umoshwa umuntu ongamazi Nakulo ukusuka kodwa ngeke athi futhi asiyazi nalo Eastern Cape ukuthi ibheke ngaphi nabantu Hayibo, ababeke nangu- Eastern awusaye ecourt Akusayiwa lapho. hayibo phela mangeke yazi ukuthi awuye ecourt lokho kusho something kusho ukuthi anishadanga ngempela anisayinanga awusayinanga uyayazi akusayinwanga Sayinwanga lutho. ngeke phela bakuthi bakhipha ukuthi ngokuthi awuye ecourt akusayinanga uyazi Ukusa lokhu nalosisa khona. because mas kahle na mase methatha izinto kuzoba kubi mesithathe ngokomthetho vele caca ukuthi uthethela ngulosisa khona ngamazi. lalela wena sizokuhamba Lezi zinto siyowenza ezenziwa i-letter of Nezambe authority lezi, nentontoni ikhona into angigcezi. ezenziwayo ya ngeve sikuphuce Nezambe lezi. sikhona thina sizohamba siyofuna i-letter of demand okanye i-authority yona leyo Ya. Nezambe lezi ngithenge imali yami angithi. Nisazabhalela amanye amakhamera. Akunakhamera ezabhalela indaba yaqeda yabona la lento le eyokugcina le Mm. yenziwe akho asifuni lutho ezahlanganisa nawe Asibone sizabona. hayi sizabona nakho mako okay and baba futhi ngiyacela shem ukuthi yabona njengani ufikile nawe la ekhaya ngicela ukuthi mangaba siphuma la manje ngicela ukuthi sisale silungise ukuthi kahle kahle silungisa kanjani indaba ngale yalezi zinto zomfowethu hayi vese ulungisa lokuthi masi ayidlaba bathi sathi uthe wena uthi makumele ngaba kuyifuna makiwe court uthi siyakhona niyahlukana umama akafuni ukuhlukana baba angike ngizona wena wena ngithi sihlela ungithiwa ngalo nto ukuthi ngidikazi la la ekhaya uza lisakazi ke mina nalanga lonke ngiyakubuza impela wena uthini ngalabo uthi uyavuma bahlukana umama hamba babuyisana babuyisana kanjani usulalile naye usuwazi into emafoni Wena, Uswazi umfazi wami wena usazi into emafoni into emafoni inqulu Usana nobani? uhambe mina ekhaya Angeke ndihlukane Uhambe uyaphi na ukuphupha? umama uyabuza uyabuba wayena uhambe uyaphi lo uphuphe emini uzathi bese hamba utshela uzophila kanjani le la ikhona ngoba phela into emphilisayo naye la ngihambe ngituke nezwe wena ngoba nakufathi ephuca into zakho okusho ukuthi uzimisele vele ngempela ukuthi Sengifile vele. kusho ukuthi bayiphuca uzimisele ukuthi uyaduba kusho ukuthi uzimisele vele ukuthi yena nomfowabo ngeke baphinde baphilise bakhulumisane usuzimisele ngalokho akasembuzo kusho ukuthi usuzimisele uzimisele ngalokho ukuthi ngiyaphinde bakhulumisane ngoba phela lento le mayengekho lo yabona lo mayengekho ingalungiseka lento le kuhlalwe phasi obhuti abadala bakhona leyo angangabikho la ekhaya Uzahamba yena lo. Kuhamba ba? Yena lo. Hayibo. uthi akahambe wena uyathi umakoti akhe uthi akuhambe bani ekhaya isinqumo azi usithathela akazi usithatha isinqumo sizophuma la kuSiphamandla isinqumo uSiphamandla uwe futhi uwe nje weza uwena mhlawumbe uSiphamandla wamsukela wena wamsukela Ukumoshela ngoba usumithi. futhi ngathola ubuye uyamsukela amaxhaso avesile kawazi Ngeke aze ukubone lokho. Mfowethu ngicela ungigalele into zami angiyezi into zami. hayi khule into zenu sizothatha kahle ngecourt nani yabona ngicela nje ngingathathi isikhathi Angidingi ngoba imali, lo angasidayisa ngeke abe sithathe khohlakele kabi le ntombi Angidingi. Yena kulo khoti kanti. khohlakele kabi le ntombi Bangabe kuhluleka wena present ukuthi banginikeze into zami. no awuthi ngihlele kuba Sengilandela. no sizothatha sekhona le court angithi senze zonke iziphepha kuye right yonke into mfana Iphepha ngokusemthweni yakani ngoba yikho akusanwa. because phela manithatha manje usuthatha ngendluzula cha wena bhuti yazi ukuthi izathi Yabona manje mawucima ikhamera Yeah. uzothatha ngedluzula ngoba ngizothatha ngendlela engekho right. lalela mfowethu yazi into